inkondlo kuphela eyofakaza uma kubalwa izinsuku zonyaka kuqalwa ngasekuqaleni kuzothi mase kufikwa ngasekugcineni ubhekwa wonke amaphutha enzakalile namaphutha angazange enzakale. Iphutha lokuqala ukukhohlwa amaphutha asakenzeka, kanti iphutha lokugcinwa ukukhohlwa amaphutha asazokwenzeka. Buka, khumbula amaphutha angasoze enzeka uma kubalwa izinyanga zamasonto, amalanga, izigodlo, izinkanyezi. Okuyikona-ke lokhu okulokhu kujamana kwenza kuba khona ukwehlukana phakathi kokubaluleka kwezinsuku, uze ufice kukhona usuku olubalulekile ukudlula kwelinye. Kwase kusuka lapho-ke kupitshizwa zonke lezo zinsuku ezibalulekile zenziwa zabamfishane, kwenzelwa ukuthi umuntu akwazi ukukhumbula izinto eziningi ezenzakale ngesikhathi esifishane. Kuhlukaniswe lapho-ke ukubaluleka phakathi kosuku lokuzalwa nosuku lokufa. Lolu suku-ke lokuzalwa likhunjulwa kakhulu abantu abazi unina wakho, kanti usuku lolu lokufa liyokhunjulwa kakhulu abantu abazi isiqu sakho. Zakhunjulwa-ke zonke-ke ezinye iy'nsuku ebezibalulekile, kwaze kwenziwa amaphutha okukhohlwa izinsuku ezibalulekile njenganezinsuku zokufundwa nezinsuku zokumila koboya emakhwapheni, kanjalo nokumila kwezinywele ebusweni nakuwona wonke-ke amanye amalunga omzimba kuze kuyofika ezinyaweni, kwamila namabele esifubeni. Ingalesi sikhathi-ke izimpumputhe zizothi uma ngabe zithinta sezizokwazi ukubuhlukanisa-ke ubulili, ngoba mazithinta nasemakhanda sezifundile ukuthi kunomehluko phakathi kwesilwane sasekhaya nesilwane sasendle. Bhekela-ke lesilwane sasendle sona-ke uma ngabe sikhula sazi abafowabo laba esisalwa nabo okhalweni, kanti lesasekhaya umnikazi waso kwazi zonke ngokuhlukana kwazo ngokomlando nangokwezizukulwane zazo, ngoba noma ezibala uma sekuphela unyaka kubhekwa wonke amaphutha enzakalile namaphutha angazange enzakale. Iphutha lokuqala ukukhohlwa amaphutha asakenzeka, iphutha lokugcina ukukhohlwa amaphutha asazokwenzeka. Khumbula ukukhumbula amaphutha angasoze enzeka uma ngabe kubalwa izinyanga zamasonto, zamalanga, izigodlo, izinkanyezi. Okuyikona-ke lokho okwenza ukubaluleka kwezinsuku kube nokwehluka. Inkondlo kuphela eyofakaza.